Asiphinde sibingelele kumkhanya kude TV kusayena uMthobisi wakwaZulu. Usuku lami lokuqala ejele lase Westville. Bangalula neze. Nakuba kuyahlekwa manje. Kuyahlekwa noma kufiwa. Cabanga ukuthi angubonanga umnyango wasejele. Bengakutshela abaziyo ngenxa ukuthi ngathi yathi Pantown Court mayithi Mthobisi Zulu sikuthola unecala lokudlwengula usibanibani sigweba iminyaka ewu8 ubhadle ejele ngavele same time ngacollapse ngaquleka mangiquleka kanti vele ngine condition engigula ngayo yesifo senhliziyo so mangigula kushuthi ngaba kakhulu ekulimaleni ngicabanga lento ukuthi naku ngize ngigwetshwa ngiyohlala ejele ngento engayenzanga ngavele ngagula nje same time ngaphaphama esibhedlela sakhona ngaphakathi eWestville sengifakwe ama drip should bafunda imedical file yami yonke bacela imedical file yami eAlbert because bengihamba eAlbert Hospital ngihamba yona so bacela ke ifile lami khona then sengifica sekugcwele nje odokotela mangiphaphama sengifaka ama drip ngiboshiwe ngozankosi einyaweni mathi yaphaphama ikephi la bese ngibona ke ojele bagqokile okhuzana sengiyabuya ingqondo ukuthi okay ngigcine ngigwetshwa ngise Pinetown Court mangigwetshwa ke phaphama esibhedlela lesi sasejele bengibuze uyazazi ukuthi ubani uyazi ukuthi uyakhumbula ukuthi ukephi yes ngumthobisi ngakwaZulu ikephi la bese shutha ise Westville la kodwa esibhedlela sakhona ejele ngaphakathi angikho ke right bangitransfer bangisa eAlbert ngahlala eAlbert almost ngoba ngangifike ngomhla ka 28 cabanga njalo njengoba ngigwetshwa ku January 28 ngayizola dokwe birthday yami nge 27 January so mangigwetshwa nje January wamavelo wabamubi January nje into engemnandi kumina so kwaba uJanuary kwaba umhla 28 29 30 31 1 2 ngihleli eAlbert ngibuyeke ngomhla ka 3 mangibuya ngihlale futhi u2 days kulesibhedlela ncathi kwaba umhla 4 5 umhla 6 ke bese kufanele ngisuke ke manje esibhedlela sengiqala ukurecover eguleni kwami angirecovile engqondweni nasenhlizweni nasebhlungwini bokuthi ngigwetshiwe wesiphathi ngigwetshelwe into engingayazi angirecovile kulobo buhlungu into enzakala nje manje ngisuke ke esibhedlela ngiye sectionini izindlela esibiza ukuthi ama section mangiye sectionini ngiya eB2 mangiqhamuka nje la eB2 yo bonke abantu bagqoka orange kaphithizela la and we come the time kuphakwa ngafika lesikhathi kuphakwa xa abantu bakamba nezitsha kwenzakalani la kwaduma ikhanda kokuqala nokugcina kufike ngifakwe kwenye indlu eB2 number 4 number 6 if I'm not mistaken ngene ngifakwe kuyona kugcwele la sebeqedile ukuphaka bahlezi bayadla kuthiwa nami angihambe ngiyophaka mangiyophaka mangibuya because these days bengadliki kodwa manje ngiyazi ngilambile phethe lo 5 slice ngala phethe uphuthu la neklabishi kwakudla ufish on that day funda khona ukuthi into uyacabanga ukuthi bekudla ufish ngoba ubona ngethanjana ubona ngesimane ukuthi bekudla ufish athi ngiyalitesta iklabishi kwangadleka for that time the first day yami kwangadleka nganika omunye umfowethu ehleli duze kwami washona evumbu wadla ngacabanga kaningi ngadla lesinkwa ngakhuma lesinkwa nayo onzima ukusidla ngoba impilo lapho ayikho lula at all ngidla lesinkwa kwehla inyembezi cabanga impilo yami cabanga ingane zami cabanga yonke into eyenzakala eminyango izinto engiyishiyile umuze bese ngithi ngizama ukuthenga imoto uma engimshile ngekho right egula impilo yami nje yonke engishiye eminyango ingekho right ntambama masethwa kuyalalwa la sekuvalwa ntambama bakuyavalwa ejele ngabo 2 or 3 masethwa kuyalalwa first day wami ke sengilala esectionini manje mangifika kundlalo kugcwele la imbhede
mhlambe impedi la ku 60 amabhalk khona nabalele phansi angiletheliwe ispontshi bememezeke becela ispontshi singathuthwa izipontshi azikho bese qhamuka omunye ubaba omdala nje ohloniphekile athi endoda ungaba isibongothi mina ngokwaZulu bese ethi hayi mina mina vela ngilala ebusuku hlala la empedeni wami ungahlali kanje ebhakedeni hayi nami ngokungazi futhi ngibona ubaba ohloniphekile ngiyolala elokhuzaneni empedeni ngiyabuza ubuthongo athi ngidla nemedication enhliziyo manje buthi lelo ubuthongo ngumuze ethinta umbhede kunento efakwayo la eduze kombhede abayazi abanye bathi umdiyadi evimbi light ukuthi ungaxoshwa ilight imulele athi cha phela ngithintisake ngoba usula empedeni wami ngithintiseke ngithi mina thintiswani baba athi hayi ngizothinta nje ngemuva kuphela ngizoloko ngifaka umunwe ngemuva kuphela then be like ufaka umunwe ekephi yabo nje ngivele ngiyamolo bamdala unentshebe hloniphekile mathi ubaba ohloniphekile ngithi ngizofaka umunwe ngemuva kephi baba athi hayi ngizothi nje kancane ngifake nje lo munwe lo ngemuva phela ngakulale mahali empedeni wami angivele ngivuke same time athi hayi musuba umsindo la bazokugwaza la moba umsindo ebusuku sengithukile ngiyazizwa manje ukuthi ngizogula futhi another time manje nangu lento bengihlezi ngiyizwa ngingaphandle ukuthi uma ufika ejele wesiphathi uma uboshelwe irape nawe bazofike bekurape abese vele ngibuza futhi lo baba athi uboshelwe ngithi mina ngiboshelwe irape atayo nafanele sikulokhuzane vele lento ayizwisa leyangane yabantu fanele sikuzwise nathi ngithi mina ngimrapanga mkhulu sengibiza ngomkhulu ke manje athi ungangibizi ngomkhulu bize ngobhuti ashintshe ke nje ashintshe esimeni sokuthi uyashintsha manje ahlala la ngwamemezi angisondele manje ngiyasaba ke nje sengiyasaba at all sengiyasaba athi hlala ngihlale athi uzoyenza lento engithi sizoyenza nawe manje futhi ngithi mina ngamane ngikwazi baba so ngamane ngikwazi nokuthi ungenza into ofuna ungenza yona ay busuku nje kuliwa leyo mpi angivele ngisuke la empedeni wakhe hambe uyohlala ngasemnyango etoilet because uma ungenele ema toilet bese ungenele endlini la kulalwa khona phuma ngiyohlala ngakhona kune light ke khona basecishwe la kumnyama ngivele ngizohlala la ngase toilet hlale phansi ngiyakhala ke manje ngiyakhala mina nyembezi ngiyakhala hayi kuseni ngivuke qonde kulamaphoyisa ngithi mina baba kunobaba nangu lo ubefuna ukuthi ukulala nami ebusuku ngiyakhala futhi njengoba ngikhuluma nobaba avela hleke lo baba ojele athi wenzeni wena athi ufike ngithi mina ngifike izolo la athi wenzeni ngithi mina ngenzanga lutho udlila ukudla kwakhe ngithi mina ngidlanga kudla kamuntu mina ngimini ophisane ngokudla athi ulalephi ngithi ngilala empedeni ufike izosunombhede wena ngithi mina hayi ungiyena ongineza umbhede athi mucanga ukuthi uzothatha umbhede wakhe wena uzokwenzani mhlabise ngoba umthatha ukulalisila ngina empedeni hawu ngithi mina kanjani baba umbhede ntakona la ekhaya athi wakho umbhede so bele kunika umbhede naye khona kufunayo kuwena time na sicela ngikhiphe kule ndlu lathi hayi uyozuphumela kwakusekulesihlanu ntambama athi uzophumela ngomsombuluko niyoze niye kuma section 8 ngomsombuluko yena bacane ngifake kwenye indlu athi ayikho enye indlu ehlala abantu abalindilile phuma kumina mfana besuke ehambela lo baba shu ngikhale futhi at the same time manje ngikhale ngempela ke manje bona ngiyakhala ke manje ke ngikhala shona ngomama manje ngiyakhala nje manje kuthi phela noma ngingamemezi but ziyazehlela inyembezi yakophoza inyembezi kanti ngizokhala kuze kube over ngicine ngigula futhi ngivele ngifade because inhliziyo yami mase ngicasuke kakhulu iyafika ivele ithulela iimage hayi ngivele ngifade same time ngihambe ngiyohlala esibhedlela futhi umgqibelo lehlanu umgqibelo isona umsombulungu lesibili ngibuyeke esectionini mangibuya esectionini ngolokhuzana ngolesibili lekule section twice thatha impahla zakho uyanyuka uya kwenye section mangifika uzongena la B3 isection engenhla kwase B2 mangifika B3 isection egcwele inombolo section nje igcwele inombolo kakhulu masifela amaphoseni thoshaya inombolo papa miss tho wena ndoda ngithi mina angishaya inombolo singisaba yonke into ke manje
kuthiwa ngena la bangifaka kwenye indlu kuthiwa number 7 eyayo nabantu bangayishaya inombolo kuyasontwa kuleyo ndlu hlohlukene ngeinhlelo zonke makuseni kwase kuntambama singene banginike umbhede ke lapho ke ngicela umuntu ozombophela ispontshi angibophela ispontshi sami oba ngangakwazi ukubopha ispontshi ngendlela yakho bopha ispontshi kubele kahle onke yami lokhuzana nithi ngifika nje nakhona kube khona uqhamuke enye insizwa ithi ayiwazi wa fresh wamuhle hayibo kanti kwenzala le ndawo ngikuyona ngoba ngithi singamadoda sonke lana abongamphendula athi na ukhuluma indoda hey uphakshile avela ngishaya izinqa hayibo ngiphume futhi mina ngisana lento yokuceba phela angazi kwenzakalani la hayi baba khona sengishaya izinqa la endlini ngifikele athi lo baba wenzeni ngithi mina ngenzanga lutho ufike kumina wathi ngimuhle ngaze ngabukeka ngifresh wase ngiphansi wathi angikhulumi no sengiphansi izinqa bambizeke lo muntu kanti uphansi lo hayi uma ungafuni ukumnika lento ayifunayo mthetha ufuni noma uhambisana nohlobo lwakhe kanti umuntu vele ozenzela lento ukuthi ulala nabantu besilisa ngaphakathi abanika imali okay yenzeke ke lento ngilale nje on that day hey ngilala empedeni kunzima wakulala la angijwayele usuke ngafika ngalo guess uyacishwa ngo10 ejele ngo1 khumbula kahle kwaku1 ngoba kwangalaleki inhlobo mhlawumbe ngizume ku30 minutes ngiphaphama ngizumeke ngiphaphama ngo1 kulukuthi safu hey vuka hayibo sokwenze njani manje bathi incinci amehlo ojele kuzoseshwa salaliswa phansi kwalolwa phansi kwaphethwa izandla emakhanda kwaphethululwa kuthiwa kufunwa amafoni ama-drugs imali and everything vele ngiphethe lutho mina hayi thatho lokho kuthathwayo siphumele eminyango siseshwe uze ngawani impahla sigumule kuthiwa ukuthawuza gumula ubenqunu uqoshama uqhambiswa kwexoxo hayi ngibona hayi ngeke ngifike kwelinye izwe ke la khona eSouth Africa la ngikhona khona eKZN ibenzima impilo kube ulesithathu kuse ngasekuseni ngo5 fanele bese nivukile ngo6 kuyaqala kwenziwa icounting kuyabalwa 67 kuyabalwa kuse kuphakwe parish angilidle leparish ngidla njalo 2 slice qale ngizwe ukuthi emzimbeni ngiyashayeka nje enqondweni ngiyashayeka ecethu kwangoMarch oJanuary kwangoFebruary March ngaleso sikhathi kufike ke on Saturday yalapha ufika umama nabanye abazalwane bezongibona ubaba engikhonza kuyena ubaba uApostle TA Phungula kanye nomama Z Phungula bafika they been supportive kakhulu kumina ngisejele bafika kanye nomndeni wami kakhulu kanye nonkosikazi wami enginaye manje uNdlunkulu Machile bafike ke nje bezongibona ngaphakathi ejele befike bezongibona ngale weekend yokuqala engangikwazi ukubonwa ngayo basho uba ngiphathele izinto ke lezi ezidingakalayo into zokugeza ezokushintsha nani nogwayi ngoba yonke into enza lejele isikhathi esiningi yenza ukuthi yenza ngama20 ufuna ukuthola lento oyitholayo uthole ngama20 amashiti and everything I qhubeke usuku lwami ejele qhubeke isikhathi sami ejele ngihlale mangisahleli kuyaseshwa la kakhulu kuyaseshwa nje kakhulu la ejele angena amaphoyisa at any time ngathi ngilele nje ngangilala empedeni impetho ihamba nga 1 2 3 la emasayitini bese hamba nga 2 phane nawo mangilele nje la ntamba ebusuku athiwa ngabo 1 2 kanje 3 ngoba kuyikhathi zami vele ngalala ngaze ngivuka ngithandaze ngazo ngibule empedeni ophansi lo nje ngaphe kwami kuyeza umuntu okhalayo khona hayibo manje ngiyazi umpetho uyanyakaza okay ke ejele ngase sasitsheliwe sifika ukuthi awuyinaki into engenziwa kuwena awuyinaki into enziwa umunye umuntu eceleni awuhlangani naye hayi ngithi ayizoke ngibone namhlanje uma sengiqeda beqeda lento abayenzayo ngibone khulukudu iyehla indoda khulukudu kwehla omunye hayibo kwenzakalani hayi nganaki angaze ngilale futhi on that time ngangalala nje kwaze kwasa ngibhekile kwanzima kwafika isikhathi la khona ngoba ngingena ejele ngomfundisi kwafika isikhathi la khona I give up kuyasontwa lana kwenziwa yonke into kwafika khona la ngigive up khona
ngizwa khona ukuthi uNkulunkulu where are you ukephi ngikulesi simo engikusona ngaqala ngagula ba recover dokotela fanele ngidla amaphilisi depression fanele ngidla amaphilisi stress ngafaka nje ku medication stress no depression no anxiety ngangidla amaphilisi ayinqwaba ngathatha ngohlaliswa eKing Edward Hospital abantu lapho ngahlala kwaku u2020 uApril uMay uJune uJuly 4 months ngihleze esibhedlela because even ukubuka kwami ngangasakwazi ukubona clear ngendlela engangiphathwa khona ikhanda angishawa ikhanda elalingasabsizi selisizwa umjovo kuphela hamba isikhathi la khona ngihlele esibhedlela ngahlala 4 months wonke ngihlele esibhedlela kwafika omunye ubaba babushabalalo yenzo zongibona nomunye umama uthi umama umgenge bezongibona khona esibhedlela banginika amazwi oku encourage ngafika ngigive up khona uNkulunkulu akekho la ngangibona khona nje uNkulunkulu akekho ngayeka futhi ukusonta ngaphakathi ejele ngayeka nje 2020 ngayeka ngayitshela ukuthi mina nokusonta into engeke singiphinde ngihlangane ngoba ngiyathandaza ngenza yonke into ayikho into engayenzi ayikho into ngiyafasta kuthiwa ngifasta ngiyafasta ngiyafunda iBhayibheli but ayikho into enzakalayo because impilo yalapha inzima ilanga liphuma lisithela kumnyama kunzima awukwazi ukuya emndenini wakho mathi akushoniwe akukwazi kwenza lutho wafika isikhathi la khona ngithola ngo20 ngoba okay before that ngiya esibhedlela ngikwazi ukufonela omunye ubaba oyumfundisi angitshela thatha kade ngikufuna uex wife wakho useconfessile ukuthi ufuna ukuya enkantolo ayochaza enkantolo ukuthi wena uboshola into engekho uyena owathi lengane ayithi ngidlwengulile mina njoba yethuma endlini ivele ngeke iyolanda ingane eClermont uyena owathi ayithi ingilokhuzile ngidlwengulile mina ithi mina nabufazi balokho athi unayo irecording ikhona yena umrecordile esho njalo ngithi mina okay fair enough ayikho into engayenza manje ake ngizama ukudila nayo nina ngaphandle lapha enkantolo qale yena futhi uex wife usehambe etshela abantu abaningi ukuthi babuzula akayenzanga lento wrong ukuboshwa kwakhe and all the stuffs ngibe buhlungu nje kakhulu futhi enhlizweni yami until ila khona engaqala khona ukugula ngiyibuza ukuthi why this woman engazenza into ebhlungu kanje kumina ngimenzeni engazenza into ebhlungu kanje kumina. From that day I started ukuzonda umuntu wesifazane empilweni yami kangokuthi noma thonesi babezama ukungisiza but I started ukuthi ngizonda umuntu wesifazane because nganginalento ukuthi yini engenzile yini engayizamanga ukuthi ngibe indoda again. I said ngaqala nje ngingaphakathi ejele ngasizonda umuntu wesifazane ayikho into engangifuna engihlanisa nomuntu wesifazane ngangokuthi mina mangizothinta onesi ethi ufake i-drip and everything ngangimcencela ngithole umuntu wesilisa maye ngeke ngicela kulinda umuntu wesilisa ozongifaka i-drip ngangasafuna ukuthinta umuntu wesifazane ngangimzonda umuntu wesifazane. Ngahlala 4 months esibhedlela ngidla le medication ngiphila ngemjovo ubusuku nemini ikhanda elalingiphatha lalingangisinda ngokuthi ngijove uma ngajovanga lalingapheli qhubeka impilo yami ibe nzima ngaphakathi ejele kuvalizwe vele sekuvalwe izwe kufena no covid and everything kuvalizwe ngiphelelwe i-roll on ngiphelelwe into yokucoba ngiphelelwe yona yonke into ngingaphakathi ejele vele akekho umuntu engamblame ongaphandle because kwangavumela ukuthi bezovakasha ngaphakathi ejele ozongilethela lezi zinto lezi. Ngihlaleke manje sengiroll ona ngensipho ehlaze ngithola khona ejele ngiyibuze ngiyiphendula ukuthi why this woman enza lento empilweni yami kabuhlungu kangaka wabe ngicabanga ngilahlelwe yona yonke into ke manje khamba imoto khamba umuze ngase ngizama ukuthenga impahla yonke into iphele nje nya. Through this woman abantu ababengi-support empilweni kuhambe yonke into kusale nalabo engase ngisele nabo try to build another family. Uma ngingaphakathi ejele kuyagwazwana inhlahla leyo 2 times ngicishe ngigwazeka ngaphakathi I won't lie angaze ngigwazeke but 2 times ngicishe ngigwazeka cause bamgwazi ukuthi umuntu kababa lo ayishaya inombolo and all the stuffs khona uthiwa ama 28 nama 26 ejele so ngaze ngize ngibeke freely ukuthi ngithathe inombolo cause benginalento ukuthi ngifunda into ethi uma usenombolweni kunezinto ozofanele uzenze ugcine ungaphuma ngejele ngagcina nje ngingangeni kuzona drugs I never be kuma drugs and everything
maningi kakhulu. Then bese ngifika kule nkinga ke manje ukuthi ngine issue manje yokuthi ngizokwenza njani ngihleli la impilo yami inzima ngancipha ngaphela emzimbeni ngimkhulu manje recover kakhulu ngaphela emzimbeni ngihamba odokotela kushaya o-meningitis checkwe yonke into thola izifo nje eziningi nje ngijovele zona ngishithelwe zona impilo yami yanzima ngingaphakathi eWestville on year 2022 kufika isikhathi la khona umfowethu omdala ngoba ngingena ejele vele lo mdala esashona lo omunye owesibili umfowethu ashona and eshona abhlungu bamthola endlini eseqala ukubola ngiphakathi ejele angikwazi ukwenza lutho awukwazi uke emncwabeni awukwazi ukuyofihla umuntu wakini awukwazi noma thu yakho noma thu wenzani awukwazi ukuyombona washona sijona pain eyabanzima kakhulu empilweni yami mfowethu was close to me kakhulu iqiniso lithi besingaxoxi njalo kodwa masixoxile bekuba khona izinto ezisolid esikwazi ukuyikhuluma nomfowethu washona ngisejele mayishona ngisejele ngangakwazi ukuyakuyena ngakwazi ukwenza lutho that's one of the pains engaba nawo empilweni yami ngiseWestville noma ngisejele ngacela ngenza application kuthiwa kunama application enziwayo until wazodlula umncwabo ngakwazi ukwenza lokho mangihlele ejele wakhona isikhathi la khona ngihlala nje ngingasayi kuyosonto kuyasondwa njalo even ngesonto napha nensuku baningi bengakutshela ngahlala ngathi decide ukuthi ngeke ngisaya mina kuyosonto ngoba ayikho vele lento yokusonto why uNkulunkulu engizwisa uhlungu omngaka kodwa ethi ngumntwana wakhe kangokuthi waphela mhlawumbe 3 months beza fika abafowethu bezoncenga khona abafowethu olungani befike bezoncenga ompilo befike bezoncenga but nga decide mina ukuthi ngeke ngisakwazi mase kuvuma ngiyobuya but njengamanje I'm wounded ngishayekile kakhulu ngidla medication ongafanele bengiyayidla just because wendawo engikuyona kufika isikhathi la khona kuvalwa khona ejele bemegwazene labantu benombolo kuyavalwa nikwazi kumove nikwazi kwenza lutho ngivele ngubona umhlaba umncane ngubona umhlaba ungekho alukho usuku olwake lwaba 28 January 2020 until ngiphuma ngo2024 February 19 alukho nolodwa usuku engake ngithi ngake ngahleka ngalo ngake ngaba mnandi mina ngalo ngiseWestville alukho mhlawumbe kwabanye abantu kumnandi kumina alukho usuku olwake lwaba mnandi kuthe ngo2003 I think it was January kwafika ubaba uApostle T.A. Phungula encouraging me ukuthi akuphelile kusangenzeka wafika uNdlunkulu Machili they encourage me kwafika sho noma ngizalayo kwafika abazalwane from ibandla engikhonza kulona different indawo abazalwane bebefika bezongibona beng encourage ukuthi no man wake up vuka qina ngakuphelile kusakhona okusangenzeka I wake up that Sunday ngoba bafika kulehlana abanye bafika ngomgqibelo ngesonto ngaya esontweni ngaqala futhi ngiyeza ukuthi khona lelo themba elincane libuyayo siye phasikeni ka2023 kwaqala nga reviveka nami ngawumuntu nga right ngazizwa ukuthi khona ebuyayo ngo October ka2023 kwawumhla ka30 sabizwa ukuthi asiya kwi parole board masiya kwi parole board kwathiwa Mthobi Sizulu uyaphuma ngo February 19 30 October that's one of the life mhlambe usuku engathi ilona lodwa olwabuyisa ithemba kumina eWestville elwamhla ka 30 October engeke ngize ngikhohle namhlanje 30 October 2023 la khona wathi Mthobi Sizulu uyaphuma ngomhla ka 19 February 2024 ngaphuma ngo 2024
but akulukho olwabamnandi ngoba nalo lolo lwabamnandi but with tears, not oba with tears of joy. Kubhlungu ukuthi sengihlala isikhathi esithi angaka from 2020 ngalahlelwa yona yonke into ebenginayo, yonke into ebengizamile empilweni yaphela yashabalala. Isiphi isigaba manje sempilo engizosiqala sengimoshelwe isikhathi esingaka ngomuntu osevuma manje ukuthi angimenzanga lutho? Ngizokwenza njani? Ngizoshonaphi? Yini engayenza? Yabo, there was nowhere to go njengamanje. Anganothi ngizophuma ngishonephi. Evumela yena usisi ukuthi angimenzanga lutho. Evuma nalokuthi imina engangimthumile ngenze njani. Uma ngibabophisa labantu kufana nomdlalo ngizobabophisa 13 because iminyaka yami le engihlale lapha ngeke isabuye because bayayivumela bona ngemlomo. Ngeke isabuya le minyaka engihlale lapha ya.